Ningizimu Afrika masibingelele ngani zawethu ubingelelayo unkosentwa kaKhoza Sibongo bathi isoka lesidudla ke abamaziwa amazi kanjalo social media nje uzomthola ngonkosentwa isoka lesidudla. Okay, namhlanje ke sila emcimbini wonimo lapho esikhona umcimbi onkosentwa umama uZizondo. Igama lami ke njengoba sengishiya ukuthi unkosentwa kaKhoza Sibongo abamazi isoka lesidudla. Siyisoka lesidudla captures ke siheba ke sivakashele kuona lo mcimbi ke sizothebula uqala ukuze kuyophela kumcimbi isiqalo nesiphetho somcimbi sibone ukuthi ke ngabe sonika khona babukele emakhaya nikuthakasele ngawo lo mcimbi. Njengamanje la eceleni kwami ngingumfowethu okhaya iy'nkondo ngale ndlela eyisimanga, okhaya iy'nkondo ngale ndlela eyisimanga. Nginakho ukumbuka lapha ey'nkundleni zokuxhumana ngithanda bese gqoke amaningi futhi ngangcono kwagqokile khona izingubo lakhe ngamaningi kakhaya ngazo, kodwa-ke akasihlabele phambili empukele ekhaya mpoka baba masibingelele phinde sikwamukele kona lokhu isoka lesidudla captures njengamanje. Ngiyaphila mfowethu. Sengizwe ngawina lapha. Izandla seyigcwele. Kahle kumele kubambene. Uyabona? Uyasinda manje, uyasinda. Yeah. Mhlawumbe ngoba ngakutshela umuntu ozobuka lo mbukiso ukuthi ubapho ngabe kubani igama futhi kule umkhakha wosokondlo kwaziwa ngelikabani. Lo umuntu akaqala abingelele kubabukeli ezweni lonke ngoba bezohamba ezweni lonke. Yeah, umuntu sobanyabana. Yabo, igama lami ngumncedi wakabisiphi. Yeah. Ukhula ngolele eClermont kodwa ngihlala manje ngisetshama. Yeah. Khona-ke la enkondlweni ikhaya enkulu. Yeah. Yaziwa njengomncedi umqini. Ngangibuza ukuthi umqini uchaza. Uthola lo mbuzi umqini hayi abantu abahamba ukugqisha kodwa umqini yimini. Yeah. Mfowethu ngiyakubona lapha into ukuxhumana ukukhuphuka kabi ngeenkonzo loba ngeke ngasho ukuthi ngiyakulandela uyakhuphuka ngeenkonzo lapha kuneenkonzo ukuthi uma ehaya kwamena ngize yazi ukuze ufike lo muzi kube sengathi ungakhala umuntu osengenzelisa ukuthi kwenze njalo ucabangani kanti cha ucabangile into la so mhlawumbe ngawutshele umuntu ozokuba lo muzi ngale nini ukhaya inkonzo and yini ekwenze wangena kulothando lokho awusokona. Discuss. Ngicabanga ukuthi ngiqale mangawona u-2010 2009 umuntu uqale yabo so ngoba ngangayena umuntu oflowa so kungcono ngala yakhulumeka so kwawukuthi-ke ngenxa yesikhathi umuntu wayesafunda wayengafocusile kwi-poetry wazoqeda esikoleni-ke then walokhu eqhubeka kodwa i-inspiration ngiyithole kakhulu after ukuhlangana nabafesi abaningi yabo. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngangidlalela i-radio kwadlala unyaka wesethembiso. Ngakhumbula unyaka wesethembiso Salva Vula. Yes. Ngicabanga ukuthi uqala kwami umuzwa lo wabhuti kwafika kumina ukuthi angazi ukuyiyeka iy'nkondlo kungakafiki kuleya level yokubhala yabo because ngangale stage ukuthi khona umuntu okwazi ukubhala kanje ngaleya ndlela yabo. So ngayithola lapho inspiration umuntu lokho ezama wagcina ukuthi siyahlangana. So baba mhlawumbe eqaleni kwakho uqala nje ukhaya inkonzo yiphi le nkonzo owaqala ngayo wasuyibona ukuthi hayi cha ngikhona endlini. Inkonzo yami yokuqala mhlawumbe ngizosengayithanda noma kuyiyona eyokuqala inkonzo ezifihle kakhulu. Ngaqala ukubhala inkonzo kodwa ngiqala then umuntu eqhubeka kodwa inkonzo kuyiyona ngicabanga ukuthi yavula iminyango ile yathi abantu bathwele kanzima leyo ishoyo ukuthi angihlayo nayo abantu bayazi ngicabanga ukuthi 2020 noma 2021 but kodwa mhlawumbe yabhalwa ngo-2016 17 yabona ukuthi ngicabanga ukuthi isikhathi asingakafiki ukuthi abantu bayazi because nawo unogada wona omdala mhlawumbe unogada waba inkondlo yesithathu noma yesi-4 unogada wani inkondlweni engayibhala kodwa kuze kube ukuthi ngiyawukhipha mhlawumbe waphela u-7-8 years ngiyawukhipha ngase ngaphinde ngakubhala kabusha usuphuma ngaleya ndlela kuye kube yiyona le ukuthi abantu sebefuna njalo kakhulu 1 2 3 no 4 usukhona ngalo ukubhala last year but angazi uzophuma nini ngiyakubeka kube lezo zinto lezo usangaphela ngenyanga ungaphumi kuyoze kuphuma isikhathi ngizabukana ukuthi ngicabanga nje mfethu akukho ukutheni amanye abantu isikhathi
isona bese sibhekile. Awusithi nje baba kuphela umbukele ekhaya ongakwazi noma uzoqala ukubona noma mhlawumbe okuthandayo ozokujabulela ukuze uzohaya inkondlo usiphi nje imicu emibili emithathu kule nkondlo le ngathi oyithanda kakhulu noma ngithi kule nkondlo oyaziyo ukuthi cha izothi mayifike emntwini emthini eyathandwa abantu noma ngeke ngibe nesiciniseko ukuthi abantu bathanda yini. Mhlawumbe enye inkondlo engiyithandayo ilethi Komanda kunzima kubukeka kwenyukela noma sehla kambe ukulawula uthini ukuhamba kwabantu abangasezwa ngisho ubuhlungu bamehlo sifuna ukubukeka sinakho noma singenakho kwaze kwabizwe kuphela ngimbamba umbhobhe ubhekise ngakulo umfoka sokhulu induna yezinsizwa uthi mancane kakhulu amazwi okubonga isizathu sokubonga impilo mongakasitholi isizathu sokuphila bese ngikhuleka kakhulu phakathi kwamabili ngiyethemba lokuthi imkhuleko yami uzoyizwa kangcono kwabanye belele vele isicelo kusayimpumelelo kuyona yonke ishumo izwile mawuphendula kodwa kuyobe kwanele wawusungibusisa kangaka ngeyinkinga mina kanti izona kuphela yilezi kufanele kulungile ngoba mhlawumbe amazwi uyibongela for ukuthi nje uthole lo mpumelo otholile amazwi wakudlulisa kubantu abakuvotelile nabantu noma abebefisa ukuvotela noma ngithi nje kubalandeli bakho lokho ngizele nje wona amazwi engalindele yabo umuntu wawina ngaphambili yina ukuthi sekuyithuba labanye yabo kodwa-ke umusa kaNkulunkulu mawuhambele ngakwena futhi ngicabanga ukuthi into esibaluleke kakhulu ngiyaba-appreciate abantu siyabonga nakuliko engazuthi ngaqhubekela phambili kangayilimi ngoba ngicabanga ukuthi maningi kakhulu ama-poets ukuthi adinga lona leli thuba nami engalithola nabo ukuze kube ukuthi maningi kakhulu ama-poets ngekuthi baqele sonke solokhu sizama futhi la esokwazi ukusizana khona nabanye nathi sizasiza ngoba nakho abasisiza yabo so siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu laba Anza wethu sicela mawuqeda kubona umbukiso ukuthokoza usubscribe lapha ku-channel yethu isona Sithixo Pictures igama nginake ngasesho mathi ngokosente wakhotha Sibongo from Entabeni ngasesho abangazi-ke bathi-ke ngokusoba lesiduda leso lokuthi ngithathe sikubeka izele isikhathi njengoba sesizophela nomcimbi sekuzovala la empeleni kwami ngimkwethu umncedi uthi angambuza ukuthi elithi umcimbi ngubani kodwa-ke nami ngizomfisha